Kwathe sephumile kungene owesifazane ekhungwe yifu elimnyama embathi izimbatho ezimnyama kusobala wabezilile. Ungena nje usizi ligcwele ebusweni, izinyembezi zigcwele amehlo. Uthi mina ngungumamfelokazi, umnyeni wami wahamba emhlabeni engangishiyanga namafa. Kusobala lezi ingane ezisele lapha endlini zizofa zibulawa indlala. Ngizibona ngihlulekile ukudlala indima yami njengomzali, ngoba abanye abazali banikeza abantwana babo amagama eziyalo alungile ukuthi nifunde niphathe nibe ngodokotela. Mina ezami ingane zazi lamazwi, niphake kakhulu, nidle kakhulu, nisuthe, bese niphathela laba abancane ekhaya. Esikoleni sebebizwa ngezinja, bebizwa ngabanye abantwana. Uyakhuluma nje lo mama, mina ngilusizi, inhliziyo yami iphenduka iphepha, ngiyadabuka. Okubuhlungu ukuthi labantwana bonke abayithola imali yoqolo. Ngithi impilo inzima kakhulu nje ngoba kuyimpela sonto. Akekho umakhelwane othe usekhathele mina, kodwa ngiyabona sebekhathele mina. Ngithandazile kodwa izipendula ngisitholanga. Ngiswele kwayona imbuya leyo esizoyidla ngothi. Ngiyaxolisa ukukubalisela kodwa ngicela usizo lwakho mawuzokhona.